Bashawa i-breeze nje mfethu, ku-cute, ku-cute. Nami ngiyayintshontsha-ke le idea le ye-date. Ngiyayintshontsha, ngiyayintshontsha, ngiyayithanda shame. Mfethu cala nimbuke noSane ukuthi nje muhle kanjani, u-happy, kuphophoma amashampompo. Ngeke Dumisani the lawyer and the Sane. U-happy nje, hhayi lo siza hlezi eyilona uma ngabe ehleli laphaya emzini wakhe, eyi. Nje u-miserable uma ngabe elaphaya, kanti buka uma ehleli noDumisani the lawyer mfethu u-happy kanjani. Phele kanjalo-ke i-date, Dumisani the lawyer ahambe ayom-drop-a off uSane mfethu. Usephindele kuloya muzi-ke nje iyasebenza. Hayi bo, lapho bahleli, pretty girl noMakalinda bahleli mfethu babukela i-TV, uSane nje uyi-slave nje la kwakhe, uyena phansi phezulu benzela ukudla, bahambisela amapleti, uyabalandela. Hhayi bo!